ngo-1994 ngoba sasizama ukuthi sikhulula izwe abantu bakwazi ukuthi bakhululeke base-South Africa. Kanti asibuzanga elangeni. Sisathatha igebengu sesazoyifaka sizoxhaphaza abantu. Namanje kuba bekuyangami ngizocabanga ukuthi nje laba bantu ke beshintshe ukuvota manje. Ngoba egcineni bazolo bebhizi beshisana nemigwaqo, bevalana namanzi, bevalana nogesi. Kodwa ngabe bona bayavota. Thina sasikwenza lokho before 1994. Ngoba sasingakatholi ilungelo lami lokuvota. So manje I wish to ask myself, why abantu basashaya amatoyitoyi bevala imigwaqo? Abanye ngiyezwa bathi abezimisha uzovota. Ukuthi abayazi into abayidinga ngoba into kufanele bakhiphe ngayo le nhlangano ekhona ehluleka ukuba linikeza idingo zabo. Yile yokuthi bazovota bavotele ushintshe njengoba sasenzile nathi before ngo-1994. Mina ngo-1994 I was the organizer ngama-80s yithi esasilwa silwela lenkululeko, yithi esasilwela thina ukuthi kufike lesikhathi sokuvota. So ngaleyo ndlela umuntu manje mina ezoqhamukela ukuthi amanzi anginawo, umgwaqo anginawo, kodwa sasayiletha inkululeko, sayiletha idemocracy, ama-organization maningi. Akashintshi ukuvota akwazi ukukhipha laba bantu. Kukuyena ukuthi usathi ayibuyela ensizodima lokho. Ensukulekile uyabayabona eParliamente sibatshela daily emehlweni. Asilosihleba. Sikhuluma ngezimali. Imali zikhona. Plenty imali, but inkinga ekhona ifikela izandleni zabantu abangenandaba nabanye abantu noma singathi abanganalo lento ebizwa ukuthi ifiye ngesingisi. Yes, abayicabangela bona labangani babo. Lento ayibona yenzeka nje. Lana nje kulomkhandlu. Ihlazo elikhulu kabi umetho lona. Kodwa abasebenzi abamatoho, abashanela abamatoho. Amaphoyisa la kamasipala imost yabo yamatoho. Kodwa sithi njani sikhululekile. Amatoho abekade engekho la eSouth Africa. Yonke lento yamatoho ubona onesi bengasebenzi, othisha abasebenzi, semaphoyiseni, gcwele amatoho. Inkinga kahulumeni we-ANC wegebengu. Ufika nento ekade ingekho, abingani namanje siyasho ukuthi ingane ayifuni. Kodwa manje saphethe lo ANC zizazohlala ekhaya namadiploma, zigcine sezidlela utshwala ngoba ayikho into ezoyenza. Yingakho mina ngokwami ngithi mangabe umuntu ebamba isigebengu angasishaya sibulala. Akazame sihambe sibheke ukuthi yini inkinga ngoba uhulumeni okhona uyena obanga lento yobupho kunje nalobugebengu. Okubuhlungu ke engizosengcina nje ngisenkingeni amavidiyo sengiwahambe wonke. Lolu khetho ngeke ngisho ukuthi ukhululekile, ngeke ngisho ukuthi alikhululekile. But amavidiyo esengiwabonile ayekho esimene. Khona nje ividiyo yokugcina engigcine kuyona. La ngithole khona i-presiding officer umuntu nje akafake lutho ekhombisayo uthi i-presiding officer ngisho ugqoka igqokelo phanqa ngathi umuntu othathwa zobekho. Zothola ama-ID 28 ama-ID. Uzothi lama ID abeke la etafuleni ama-ID abantu bakhe. Ngithi mina isebenzi akwazi ukunqobe yawo la. Ngebhathi siwashuthile sibuye nawo. Mhlawumbe nje ngiconsider ukuthi nizokwenza kahle kulolu case. Hayi khona sinalo ithemba. Uphephela nje sulindele ukuthi you uzoqala phansi. Yeah. Mamkhawula ngicela ukubuza mina njengoba sibona la majority of abantu abamile yintsha mhlambe yini EFF ezoyenzela abantu abasha if ithatha ukhetho. Thina nje ngokwethu ezabantu abasha kukho kunye ukuthi laba abantu abasha bakwazi ukuthi thina first number 1 sumqeda lento yamathela ukuze bakwazi abantu abasha bakwazi bathola umsebenzi. Okunye esibaluleke ngakho ukuthi sifuna bafunde ngoba njengoba sikhuluma ngomhlaba ukuthathwa komhlaba njoba subuyisela ke manje abantu sifuna kuba yibona ama-official sifuna ukubabona lapha kulento ezomhlaba baba abalimi baba osurveyor babe onjiniya lapha yana yayizwa lona yikona nto esiphezulu sifuna ukubabona besebenza not lento amatoho siyawanyanya ngoba yinto ye-ANC bingekho into amatoho.